Imindeni eminingi lapha ithi nakuba zinamaphutha amaningi izinsiza kule ndawo, kepha into eyikhathaza kakhulu ukwabelana ngendawo neminye imindeni. Asizwa kahle ngoba kuyaliwa yabo mina njengoba ngiyikomiti la sihlele sikhuza ubuyeshu bashayana omama lana. Imagine omama behlangene endaweni eyodwa balwa ngengane, ingane ziyaxabana bashayana sihlele sikhuza ubuyeshu thina. Ama-toilet ayabhuza uthi alipota ukuthi eshona kuba kwibhosi la ekhaya ayikho nje into engcono engathi sithi inhle la ekhaya. Owengamele ezokuhlaliswa kwabantu uvakashele le ndawo eReservoir Hills ezozwa ukukhathazeka kwezisulu zezikhukhula uthi uhulumeni uyaphuthuma ukubhekana nenhlupheko yalabantu. We have got the 13 land parcels where we are going to build the houses. We have been informed that the environmental assessment issues have been addressed in those 13 land parcels. Kanti inselele yokuminyana yiphutha labo abantu abahlala lapha. We always had a challenge of people living in TEAs collecting their younger siblings and their children to come and join them in the urban centers as part of migration. Izisulu zona zithi zifuna ukubuyelwa isithunzi sazo. Baningi sebefikile bekhuluma bethembisa kodwa bengasifizi izithembiso zethu. So asinalo lo themba sesilahlile ithemba thina sifuna isidima sethu.